ungengisela umngeneli icala wendoda. Nayi inkosi phambi kwami izovula icala. Akho ukuthi ungena ngathi uyawazi ukuthi inkantolo lena eyokugcina le egweba semthani. Asithi icala la mayi nayi inkosi yakwamnikati sifikile kwemphethe ndoda. Sifikile. Ithi hey uyenzela inkinga wavele wathi usuka nje wavele wayithatha kancane njengomayogadi njengomayogadi lapha nje mfishane inkosi Nengane zesikole. Thisha kuvela nje okunye. Ingane kathisha na ukhona ngisho uthisha lapha phambi kwami. Ekubeni njalo ephejini lami mase ngizobhala umyalelo otsheni. Ngithi ingane fundani ningezikimi ngoba ufuna utadishe. Ngithi ingane zocela ukuphasa kimi ngithi ngingafundile. Bathi sifuna ukuthi laba bamakayo lokubemba kuduku ngithi nawe umkhuba le wengane ngane ufunde usebenza kanjani emafemini. Ningizimu Afrika nina besilo nina behlelo nesehlo sinamadoda ekhule kunokwatha lokukhundla umzuna kavumisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda yabona ke ngikhuleka kuyinkosi eSwatini isilo nti bayede wona phakathi ngikhuleke kuphetshe nephuma esiqoni kade bemvalela ngikhuleke kwindlela mithe ngithe umakhosi ekuyona ibusayo esihlalweni wena wendlovu ngiyayithoba ngiphambi ke manje kwenkosi yesizwe sakwamnikati kodwa silapha ukuguzungeni sekhuleka ndaba ezithi Manzeni uyaphila mfowethu. Siyakhuleka kakhulu ndaba ezithi. Hayi siyaphila mfowethu. Nakho sesikubona usuka kuguzungeni. Sengiphakathi ngikhona kwaGudluzungene. Ngifika nje khona manje. Manje sengibabaziswa ukuthi ngiyafika khona kwenu ngiyasetshenzwa lekhaya kuyatatezela ububhizi. Kukhulunywa isingisi la. Kukhulunywa isingisi. Ndaba ezithi. Manje ngiyabuka ukuthi izinga liphezulu kakhulu umsebenzi kakhulu ekhaya. So sithe asiqhamukeke nathi njengane Emgedeni podcast namhlanje ukuthi sizokotha umkhulu professor u3 seconds. Dokotela siyakhuleka dokotela. Into engichazayo ke masingena la koGudluzungene ukuyasho ukuthi hayi kusendaweni yamakhosi khona inyosi eyakulokhisho isho kakhulu umkhulu. Hayi ngithi mina isebenza kanjani lento? Dokotela, professor. Izinto kahle esuke zenzeka lapha kwaGudluzungene ayilona uhlelo lwami. Isuke ihlelo umdali. Ihlelo futhi nangamakhosi alala ngoba niyakhumbula ukuthi inkosi nje kwamnikati ngizoqala ngibingelele ngokuhloniphekile inkosi yesizwe ngokuhlonipha amakhosi efana ngabe ngiguqele nakho ke kusiphoqile ukuthi nayo inkosi khona ezokwethula ngiphinde futhi ngokusholeza nakumakhosi engwakhele ngoba inkosi phela ngibonisa iqhamuka kwasho ukuthi nami ngisakwazi ukuthi bese ngitshela amakhosi ukuthi inkosi isikhona bese ngiphinde futhi ngicela nje ukubonga kakhulu kokhokho benkosi noyisemkhulu bayo ukuthi namhlanje bayiqhubile. Angithi phela manje kahle lento engisuke ngisho wena laba futhi bepolitiki basuke besebenzisa amandla Professor. Besebenzisa amandla abo ngaleso sikhathi azophela futhi bengaboni ukuthi ngalesikhathi bona bezehlisa behlonipha amakhosi laba abantu abahamba nabo bazobaphakamisa kakhulu futhi Professor. inkinga manje kufanele ngibafundise ngifane nothisha ngoba ngibazoni ngizothatha isifundo sikathisha ngiyabafundisa bonke nje phezulu umongameli wethu uRamantela Ramaphosa ngempela ngizobomale ngomana njalo ngopresident ngehle ngizokula ubani usephethe lapho apha elunganeni onolaka kakhulu ubani lo yoseku NFP umongameli wayo uMr Pants ngehle ngizekubo Pants ngiphinde ngehle ngize kunangu oyimeya yedwa ngapha elungaleni entabeni zokhahlamba ubani kambe umfo abantu lo umlungu cha imanager yedwa uphethe umasipala yedwa imeya yedwa wena ubani kambe ikuzwa la NFP eshosho ubani lesizo awusekhumbula insizwa lena ngiyayibona ukuthi ngiyilibala nomprofessor yazi lesizo lena yazi abantu mhlobani kulapho nje igama lakho wehluze kubona hawu ngehla ngizakubo angizokutshela igama lakho zobubo Professor kodwa namhlanje kaGudluzungene inkosi lapha ithe hayi ayiphathele uprofessor naso sipho ngoba kuyakhulekwa nakwaGudluzungene njengoba nje wembethwe umke wombane ngishunyazi lwakubhabhadisa akuyona into encane so kunomfana lapha okucula uMaskandi
oye wadelela inkosi. Hawu. Uyathi mfo wathi inkosi yafathuza. Hawu. Lo mfana uThumbeje. Hawu. Wasebabona. Manje ke professor mina njengokwajo ngase ngithi cha ngoba nami ngiyayikholeka kakhulu inkosini umnikazi cha lelicala alingapheleli lapha. Alize wakungizungena. Kunjani? Njoba no Big Zulu nje ngiyakhumbula wamshayela laphana bexhaphaza lapho no Sminofu no quality belingisela umuntu omdala. Manje ke sesithe ayasize la wakungizungena lingeke sizolifaka lecala professor. Sibuyile nombolo. Uvike izithamlotho le ndoda. Umlotho ngiyabona. Professor. Yibo bonke angabikelayo. Ngibona umlotho. Cha bo. Lolu daba lalomfana okuthiwa uMbeje uyinsizwe engakanani mani Mbheka ngoba ngiswa nje igama ngakamboni. Uyinsizwe engakanani mele? Hayi akekho. Ingane. Lo mfana wenzani ngempela lo mfana ngoba phela lo mfana ngizwa kuthiwa ena uvama ukuxabana nale ndoda leni engangalilungu lelibhodlela kanti Mayogati. La wasanda kumlila ihlalo sobukhosi bomaskando Mayogati. nakhona njalo bekhona icala elingenile. Lithini Lifaka usinqamo sothisha noselula. Yeah. Bathi ibhukwami selivele bakhweza phezulu umfana bangamanzi. Kade belapha nje. Hawu. Bezobika ngathi mina lento kusafunela ukuthi eqale lento ke ngibuka ama date. Yeah. Bese sibuka kanti kosentshenzo kanjani kodwa ngisamangazwe nje lento yenkosi ngoba phela inkosi mase kusukayo ngoqobo ingathumeleli ngishiya induna isangiqeda amandla ngisakhathazekile lengane ingane ezogcilazeka nkosi yami kanjeni ingazi. Lo mfana nginamtshela ngami singiso kwakhudlusa ungane. Awumshayele lapho. Hayi ngeke. Ashayele. Uzothi umfana siyamsheba siyamsaya. Kanti sigcilaza uvele South Africa yonke. Akekho umuntu esimesaba sibahlonipha kuphela. Ashayele. Iyasangivele ngacasuka kabi. Ngashayelwa ngoba manje. Ashayele. Hayi nangoba. Hello? Yini njani baba? Wephileka ukhuluma naye kokudlusa ungane ndoda uprofessor uPrisa Khondo yazi yokuthiwa yakokudlusa ungane legcilazayo. Selimngenile icala wendoda. Nayi inkosi phambi kwami izovula icala. Okudlusa ungane ngathi uyawazi ukuthi inkantolo lena eyokugcina le egweba same time. Ayihlehlisa ahlehlisa icala la mayi nayi inkosi yakwamnikati sifikile eBambheje ndoda. Sifikile. Ithi hey uyenzela inkinga wavele wathi usuka nje wavele wayithatha kancane njengoMayogati njengoMayogati lapha nje mfishane ngathi unayo isedlalela ke manje ke uMbeje ke manje usedlalela ke manje ke eyitshene ezifayo ke manje pheka umlilo ethetha amakhosi into engithanda kanje chaza Mbeje chaza nathi icala lingenile ngoba ngisengisakubiza umlungu nje uMr yakho ekwazi ukuthi eletha amabhuku ibhalwe phansi inkosi ihamba nothisha balapha nje kwagudluza ungene sengibona bagcwele kwagudluza ungene bangifica ngilambile kade ngikhuluma ingisi abelungu kade ngithi abangishekela imoto ngoba ingisi siyangilambile sengisengapheka inkomo akuchaze Mbeje chaza nayi inkosi nayi phambi kwami inkosi Yona inkosi neyifuthi. yenze njani inkosi Iyangishokoloza phela ngiyithulele iyangishokoloza. hawu uyakushokoloza yathi Yathi ngithule into engekho. ngempela Bese ngingathathela phezulu impela. hawu wena wawuqunte khona ngawena Hayi khona ngoba ingoma inamba miphiyo izoshayisa amamiphiyo manje. ushuthi inkosi yonke ibisingaboni ukuthi into engekho kwinkosi ndoda Impela ngathatha ngokuthi ngumbeje nje ngathatha ngalokho.